Sanibonani bafowethu, uDumakahle lona iphatha lesizwe. Umfana waseFryhead engoJogo disimpumaza. Bafowethu bengithanda ukuxolisa ukukhulu ngokuthi angisezukwazi ukuphumelela emcimbini okusasa eThekwini workshop okamthandeni njengoba ngeke ngathindwa ithimba lakhe lithi lifuna ukungiqasha emcimbini okwamukela yena njengoba kuya phesheya. Into egcina ingivimba ke bafowethu ukuthi ngingasaphumelela emcimbini wakhe ukuthi ngike ngathola ucingo namhlanje ubuya kuyithimba esebenza ngeBhuluke umfowangcobo. Ucingo bebeluthi ke luyabuza ukuthi ngiyaya yini emcimbini kamthandeni. Uma uthi emcimbini kamthandeni ke kuyofuna ngikhethe ukuthi uma ngiya khona angisezukwazi ukuthi ngiye emcimbini umbuso wamaciko. So kube sekungishaya kakhulu bafowethu lokho ngoba phela mina akekho engixabene naye nengazwani naye. Mase kufanele ngikhethe lokho sekufanele ukuthi ngikhande isitha ngoba mangikhethe mhlawumbe kuya kumthandeni futhi mhlawumbe sekube chaza ukuthi ngise ngiyisitha noBhuluke. Mangikhethe futhi kuya Bhuluke sekube sekuchaza ukuthi mina ngiyisitha futhi mhlawumbe nomthandeni. So mina ngisebenza ngomuntu osuke ngibizile ukuthi ngizosebenza emcimbini. Akekho umuntu okufanele ukuthi ngikhethe ukuthi ngiyosebenza nobani. So ngicela ngithathe isinqumo sokuthi ngiyayikhansela umbili emcimbi. Angisezukwazi ukuthi ngiye kumbuso wamaciko, angisezukwazi ukuthi ngiye kumthandeni futhi ngoba mina mangathi ngiyakhetha namhlanje kuse kusasa bexolelene bona ngiyoba yini mina. So ukukhetha kuzoba inkinga. Ngisho umcimbi lo wepicnic okakhuzana bathe mabe ngithinta ngavuma ukusebenza kuona ngoba mthandeni futhi ngavuma ukusebenza kuona ngoba ngizama kona ukuveza lokho ukuthi alikho isayidi engikhethayo. Ngiculela wonke umuntu ngisebenza imali la ngibizwa khona ngemali mina ngihamba ngiyosebenza. So mase fanele ngikhethe sefanele ukuthi manje mina sengikhanda isitha or sengikhanda isitha ngoba vele mangathi ngikhetha ukuya kulo mcimbi kamthandeni futhi sengifanele ukuthi sengiyisitha noBhuluke. Mangikhetha futhi ukuthi ngiya kuBhuluke futhi sengikhanda ubutha nomthandeni kanti mina ngiyasebenza yabona ngisebenza lapho ngisuke ngibizwe khona ngaleso sikhathi. So bafowethu ngicela uxolisa kakhulu ukuthi kuyo umbili lo mcimbi leyo ngenisakwazi ukuthi ningibone ngesimo sokuthi ngeke ngikwazi ukukhetha owodwa phakathi kwayo zombili. Ngiyabonga kakhulu.